Ngicela ungibuze nangifuna ukukhohlwa. Wenhliziyo yami uzoyiphesha kanjani? Ngiyekeni ngile, ngicela ungibuze nangifuna ukukhohlwa. Lenhliziyo yami limele uzoyiphesha kanjani? Akulahle umuntu uthi usathi uyaphola bekubuze abantu. Wenhliziyo yami limele ngizoyiphesha kanjani? Akulahle umuntu uthi usathi uyaphola bekubuze abantu. Walimele inhliziyo yami ngizoyiphesha kanjani? Akulahle umuntu uthi usathi uyaphola bekubuze abantu. Walimele inhliziyo yami ngizoyiphesha kanjani? Bakuyisele emuva bakuthuka amanxeba bese phola. Ngizoyiphesha kanjani inhliziyo yami ilimele? Bakuyisele emuva bakuthuka amanxeba bese phola. Inhliziyo yami ilimele. Bakuyisele emuva bakuthuka amanxeba bese phola. Inhliziyo yami ilimele mama. Yabo yime angisukela nganitshela ngayeni ngokuzile. Siyafikela ngifisa khona ngihlale phansi ngendaba zami. Wenhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Yabo yime angisukela nganitshela ngayeni ngokuzile. Siyafikela ngifisa khona ngihlale phansi ngendaba zami. Inhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Woyiphesha kanjani? Ay, ay. Ngiyekeni ngile ngicela ungibuze nangifuna ukukhohlwa. Wenhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Ngiyekeni ngiphole ngicela ungibuze nangifuna ukukhohlwa. Wenhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Ngiyekeni ngile ngicela ungibuze nangifuna ukukhohlwa. Lenhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Akulahle umuntu uthi usathi uyaphola bekubuze abantu. Lenhliziyo yami ilimele ngizoyiphesha kanjani? Bakuyisele emuva bakuthuka amanxeba.